Nginibingelele babukeli bethu bakwaDukuza TV. Ngithemba ukuthi wonke umbukeli uyaphila kusuku langolesithathu ntambama. Babukeli bethu ngize nezindaba ezingezinhle. Kunosisi la engicabanga ukuthi baningi abamaziyo, simaze umhlaba wonke, ukusisi uSwelihle Dube oshiye emhlabeni izolo. Babukeli bethu siyazi ukuthi siyamazi usisi, baningi abantu abasebemlandela nabalule kakhulu izandla kuyena, nabe behleze besibuza ukuthi kuhamba kanjani ngosisi uSwelihle. Ingakho ke sithe asithathe ithuba lokuthi siphinde sibuyele njengoba sasithembisile ukuthi siyohamba indlela kasisi, noma ephila size makuthi uyaphila size simise ngisho emsebenzini. Kodwa ke inkosi yenze ngendlela eyisifiso sayo, ngoba thina abantu singafisa okunye, kodwa inkosi mayise ithi indlela isiqedile indlu yakho isuke isiqedile, suke singasekho okunye singakwenza. Babukeli kwethu ke usisi wethu uMadube ekuhambeni kwakhe, before ahambe kunesimo esike senzeka sokuthi ke kube ne-call esiyitholayo. Kahle kahle ngaqale ngayithola i-call komunye wey'nceku kaNkulunkulu, umama uMpho ohlala eThekwini, noma ngayazi kahle indawo, kodwa ke ngathola nje ucingo kumama ethi ke Phumlani, siyabonga mfowethu wami umsebenzi eniwenzile ninonke ne-team enisebenzisana nayo. Kunengane la uSwelihle Dube engigcine nimsiza, so sinendlela yokuthi nathi ke simsize ngokukamoya oyingcwele kaNkulunkulu. Esifiseni sethu ukuthi simsize inkinga i-transport, asikwazi ukuthi size lapho ngoba asinayo into engamthatha, and since ewumuntu ohlala ngalendlela abehlala ngayo, ufuna imoto ethe ukuvuleka ethi mayibe yiveni elithe ukuphakama. Wasicela ke ukuthi ke sizame imoto ezokhokhelwa ukuze siyiqashe siye naye eThekwini esontweni kulelo ayesibikele kulelo ukuthi sikwenze. Sazama ke siyaba kaDukuza TV, ngizama nje ngibambisene nomfowethu esebenzisana naye uMandla. Sazama ukuthi ke sizame imoto, saze sayithola ke imoto komunye umfowethu igama lakhe futhi naye owuMandla, owavuma ukuthi ke uzosisiza ngemoto yakhe, ngoba ngamchazela isimo ukuthi umfowethu la sihambisa umuntu ogulayo lo omaziyo, ojwayele ukuthi nimbone kwi-social media okanje kanje kanje. Wavuma umfowethu wathi no mfowethu, maningangifakela nje upetrol mhlawumbe mase ngipha ne-drink encane ngingajabula. Siyabonga nje kakhulu umfowethu indlela wasiphatha ngayo, ngoba esontweni sahlala usuku lonke naye umfowethu imoto esebenza ngayo, kodwa akukho la ayesibangela khona ukuthi mhlambe usefuna ukuhamba. Siyabonga nje nakuyena ukuthi uNkulunkulu ambusise, uMandla loyo owenza lokho, ohlala eStenga endaweni yaseShalodale kaMnyeza. Siyabonga kakhulu uMandla kokwenza ekuthina, uNkulunkulu akubusise. Babukeli bethu ke sagcina siyitholile imoto, kwathi ngesonto lona leli esiphuma kulona sahamba ke samlanda uSwelihle la ayekhona, sahamba saya naye esontweni. Umama lo uMpho wasinikeza wasendela ama direction, noma wasendela i-location yala esontweni efanele siye khona. Wayechazile ukuthi kunenceki lapha kaNkulunkulu enamandla ngendlela eyisimanga, enomoya nje kaNkulunkulu, ewumprofiti ngokukaNkulunkulu. Sahamba ke bakwethu, sihamba naye uMandla umfowethu esebenzisana naye, noMandla umfowethu uyena wayesiza ngokuthi ashayelele. Safika ke eThekwini, safika nje esontweni sebesilindele, ngoba kwaziyo ukuthi kunosisi obehleze vela kuma-social media ozofika. Basitatamisa ke ngendlela eyisimanga, basiphatha kahle ngendlela eyisimanga. Siyababona nje indlela abenza ngayo, bazama ukusondeza i-wheelchair, kwacaca ukuthi usisi akakwazi ukuhlala kwi-chair. Base bazama ukuthi bamtatamise bamqukule until azayofika phezulu, ngoba lento isonto sesiya kulona ingathi liyama-floor athe ukuba mathathu, so sasiya kwi-floor yesithathu, so kwakunzima ukukhuphuka phezulu. Sahlangana ke nomama ke uMpho owayehamba nendodakazi yakhe, esasihleze sixhumana nayo sonke isikhathi ngokocingo, okuyibona abantu abathi bacela ukuthi ke basihlangabeze ngemali engaka, ngoba umama nje uMpho siyabonga ncike kaNkulunkulu, ngoba usiswelihle azakwazi ukuthi azakhaveke ngemoto eya eThekwini. Umuntu owakhipha imali umama uMpho.
washo naye ukuthi ke kungake nginakho umfana wami ngoba nami I am the pensioner, angisebenzi, indlela abeka ngayo ukuthi nje umuntu osehola imali yenkamnkam noma imali kahulumeni, umuntu okhulile akasebenzi, kodwa ngoba unesifiso unamandla angaka emali. So sasisithi nathi ke singabakaDukuza TV asigcwalisele simhlangabeze umama kule mali ayifakile ekutheni sinikeze umfowethu lo wayesihambisa ngemoto eThekwini. Siyabonga nje futhi Mampho, siyabonga izandla idlula ikhanda. uNkulunkulu ubusisile, usazophinda akubusise kakhulu nalokho akubusise khona. Sangena ke esontweni babukeli bethu, yonke into yahamba kahle. Ngikhumbula nje umfundisi ubaba noma ngasamkhumbula igama, kunamazwi nje awakhulumayo angithinta kakhulu, awakhuluma kuSisi uSwelihle, engicabanga ukuthi ke iwona kakhulu amenze ukuthi amvulele nendlela, ahambe ngendlela engasahlukumezeki, ngoba ukuhlukumezeka bese hlukumezeke khona babukeli babasokhumbula ukuthi ke bekunyaka wesi4 ephila nalokugula akade ephila nakho. Umfundisi ke into ayikhuluma kuSwelihle wathi, ngani yami ngicela ukubuza ukuthi ungamxolela yini lo muntu owakwenza lento mase ngithi mxolele. Wathi uSwelihle yebo. Wase ngithi ngicela umxolele. Wavuma uSwelihle wakukhuluma wathi ngiyamxolela. So ilawo nje amazwi engwakhumbula kakhulu akhulunywa nje umfundisi, nami engithema ngibheka ngabona ukuthi ke kwesinye isikhathi kushuthi kuyacaca ukuthi ke inhliziyo mawuyibophele umunye umuntu usuke uzibophe wena. Kubalekile ukuxola ngoba ilodwa igama alikhuluma kuyena, ngicela umxolele. Waxola uSwelihle, ungangukuthi nje behambile uhambe esemxolele lo muntu amenza lento le, ngoba sasiyazi babukeli bethu ukuthi ke isitori sethu sasiqalaphi. Siyazi ukuthi wayesola ukuthi ke ubaba wengane owagcina emenze lento le yagcina isimdlulisile emhlabeni. Babukeli bethu ke sihlalile ke esontweni, siyayibonga nje ingciko kaNkulunkulu. Ngiwahambile amasonto kodwa leliya lithande ukuthi libe yisonto elithi malihluke kunamanye amasonto indlela abenza inqubomgomo ngayo, ngoba amasontweni amaningi siyazi ukuthi ke kuyanikelwa kodwa akukho isikhathi esiningi okubuyela back ebantwini ngaphandle kwezwi likaNkulunkulu. Lapha izwi likaNkulunkulu liyabuyela, kuphinde kubuye negrosa, ngoba siyazi ukuthi siyaphila but eyiswini babukeli bethu ila sidinga khona. Inyama iyakudinga ukuyiphilisayo, okaNkulunkulu okomoya okwenza ukuthi sikwazi ukuphila, sikwazi ukuphilisana nabanye abantu, sazi ukuthi omunye umuntu uphathwa kanjani, kodwa inyama idinga okwayo. So kuleli sonto into engayithanda kakhulu, bayanikela back ebantwini. Bonke abantu abasuke bengene esontweni khona beneyinkinga bayathola something. Umuntu okhalile wathi anginalutho endlini, kuhlezi kunegrosa. Ngabona kwaze ngathi mhlawumbe kunethiroom, ngitshela umfowethu esihamba naye ngimtshengisa ukuthi hawu iyabuke lapha ekhoneni kwenzakalani. Sema sithi siyabona hawu kanti banikeza abantu, ngaze ngabona no, ngiyafisa nami ukuthi ngelinye ilanga ngibe umfundisi, ngiyokwenza lokho okwenziwa yilo muntu ilela sonto grosa. USwelihle ngosuku babukeli bethu esabuya ngalo esontweni, sabuya siqiqingile igrosa, yonke into ongacabanga igrosa, even nama toilet paper imbala mhlawumbe ayela ko 24 or 40 something mangaphosisi, ngoba kuyipack nje enkulu impela. So siyabonga kakhulu kulela sonto, ngasika iphethini enkulu kankulu, ukukhombisa nje ukuthi uNkulunkulu unamandla kangakanani. Lokho engike ngakusho ukuthi ke umfundisi wabuza uSisi uSwelihle ukuthi ke uzomxolela yini umuntu, wamxolela. Kodwa okunye engafanele ngilibale, engalenzi iphutha engakusho akwenzayo uSisi uSwelihle, wayinikela babukeli bethu, wayinikela kuNkulunkulu. Wathi namhlanje ngiyayinikela, waphakamisa isandla ngoba babemnikeza istretch ayelele kusona esontweni lapha ecaleni. Waphakamisa isandla uSisi uSwelihle wathi namhlanje ngiyayinikela kuNkulunkulu, ngizelwe kabusha. And sithe babukeli bethu seliphelile isonto, sesibuyele emva, bamtatamisa futhi bambuyisela evenini. Sahamba kahle sayisafikele ekhaya. Sithe sesifikile ekhaya sesimshiyile. Into engayinothisayo uSwelihle ekhaya wayekade equlwa, kodwa wathi mayefika emotweni ekhaya wayihambela ngenyawo zakhe. Even ngisho ivoice yayisiqaqekile, sethe ukukhuluma, esejabule sithi Phumlani sengiyachama nokuchama. Wahamba wayendlini. Babukeli bethu uthe efika endlini kune voice note ayithumelayo kumina esizoyifaka la nizwele eyikhulumela yena, ethi ngiyinikelile namhlanje ngokwangempela enkosini, ngizinikele ngakho konke, ngiyayikhetha inkosi. So nje babukeli bethu okukhomba khona ukuthi ke akukho okudlula uNkulunkulu. uNkulunkulu uye yonke into. Ngineshoyo yokuthi ke uSisi uSwelihle la akhona konke kufeziwe,
indle yakhe ibisiphelele and ungaphakathi uhleli emaphikweni kaNkuluNkulu ngoba waxola kumuntu amenza into, waphinde wayikhetha inkosi, wakuyeka konke abekwenza noma abecabanga ukuthi kusengaphinda aqhubeka kwenzeke ngelinye ilanga. Nizoyizwela nina ababukeli bethu, sizoyifaka iclip yakhe la akhuluma khona kwi-voice note ekhuluma ukuthi uzizwa kanjani ngesonto. Nambe kanjani Nkosi yami Phumlani ngendlela engibusiseke ngayo. Hayi, ambona again futhi ngiyafisa uNkulunkulu angenze nje ngingabe ngisabuka emuva, ngiyakhwitha emjolweni, ngiyakhitha ey'ntweni zomhlaba. Uyabona-ke manje bhekisa ikhanda lami le and ngiyazi ukuthi ngiyazahlulelwe mina. Yabo njengoba benginingekela kade ngimtshela nje namanje uMaMpho ukuthi hhayi ukuthi benginingelela ukuthi ngifuna ukuthi ngisinde and sengifuna ukuba umntwana kaNkulunkulu wangempela. Ngiphumile emjolweni, ngihlukene ney'nto zomhlaba. Hhayi angave ngibusisekile shame. I'm born again. Babukeli bethu ke usisi Swelihle sathi ke masibuya naye ngesonto, sibuya ke esontweni njengoba bengingachazi ukuthi wathi mehla nje emotweni wazihambela yena, wavalelisa kahle, washo nanokusho ukuthi ibhuku lami sengiyachama nokuchama, sengiyakwazi nokuchama. Into ebengenzeke uyena, into ebimqina kakhulu. Wahamba kahle ke usisi Swelihle, ungangikuthi ke ngesonto walala kahle, kwasa kwawumsombuluko, sase singasaxhumani ke ngomsombuluko naye. Nje ukuthi nathi suke siyibhizi kwezinye iy'ndawo. Kwawusuku langomsombuluko, kwase kuthi ke ngoLwesibili sathola i-call kwaDukuza TV ukuthi ke engathi usisi Swelihle ugcine ke usedlulile emhlabeni. Ngezathu ke ezithile babukeli bethu sangakwazi ukuthi ke siphuthume khona ngoba basinikeza nje ucingo besisendleleni vele ke ebheke eMpangeni. Sitheke masibuya lapho kwacaca ukuthi sekulate, ngeke sakwazi nokuphinde sivele emndenini. Sase sikhetha ke isinqumo sokuthi ke namhlanje njengoba kulesithathu ake sihambe siyovela emndenini nathi siyobhonga emswanini, sizwe ukuthi ke mhlambe ke iy'nhlelo zomngcwabo noma zokubekwa komzimba kasisi zimi kanjani. Sihambile ke babukeli bethu, sihamba nayo ke i-team beholwa yiye umfowethu uMandla, kuyena oseyitambeni lezi zamakhamera kakhulu. Sithe masifika ke lapha safica omunye umfowethu oyilunga lomndeni noma ngathi ke owusibari ke wakhe uSwelihle, ofike nje wasemukela kahle emndenini ngoba la ekade siye khona babukeli bethu akusikhona kubo kwaSwelihle. uSwelihle ubekade sethathwe usisi wakhe esehlala naye emzini wakhe ekuyiseMayville. So sithe masifika ke lapho emzini kasisi wakhe safica ubhuti okade khona, ngicabanga ukuthi ubaba wakhona lapha ekhaya. Wasechaza ukuthi ke usisi njengoba kade la vele bekumuzi kasisi wakhe ngala, ubuyele ekhaya kubo kwaDube, la ke engicabanga ukuthi ke fanele nivele ngakhona. Kodwa ke sasesithi ke mhlambe njengoba Dukuza TV, njengoba usisi Swelihle eswelekela ekhaya, ake besibe nemibuzo nje mhlambe ke esicelayo kumfowethu ke ukuthi sizwe kuyena. Kodwa ke noma singathathanga ke izithombe, kodwa ke besimbuza nje ukuthi ke mhlambe kwenzeke njani, iziphi izinto ezenzakalile kusisi Swelihle, kumqale nini. Wachaza ukuthi ke ngosuku langesonto walala kahle, ngomsombuluko wa right, but kwakunokugqumagquma engekho right, akalalanga nje kahle ngoba wayenokugqumagquma khona ebusweni lakhe. Embuza ethi right, ethi akuhambi kahle, angizizwa kahle. So ke kwaze kwasa-ke walala ke ubhuti ke, kwasa kusuku langoLwesibili ekuseni, bathi mayefika kuyena ekamereni wamthola ukuthi ke usisi Swelihle akekho right, uyakhuluma kodwa manje akekho right, nevoice yakhe isishintshile, uyagquma. And mayemthinta uthi wayebandisa ukumuntu ongathi akasaphili noma ngathi ubuye efrijini. And enye into athi yamthusa, ingane yakhe usisi Swelihle le yengane, intombazane encane, wayekade ikhona kodwa uthi wayixosha ukuthi ayihambe esikoleni. Athi ingane asikashaya isikhathi, wathi no, ngithi hamba uye esikoleni. So yagcina ingane ihambile. Uthe ingane ihamba kuphela ngamzuzu emngaki kwacaca ukuthi ke kuyamqina kakhulu usisi Swelihle ukugula. Kwamqina ngalendlela ukuthi ke abazame i-transport ephuthumayo ezomyisa esibhedlela, bemqukula ngoba
uthi bathi bayambamba umfowethu oba naye uze wachaza ukuthi sathi siyambamba wathi no ngicela ngingibambe kanje ngibambeni njengasesontweni njengoba babe ngibambe esontweni ubhuti waxakeka ukuthi hawu babekubambe kanjani esontweni ngoba ubhuti wayekekho esontweni abantu babekhona ithina nomunye usisi nje omncane esasihamba naye so ubhuti waqhubeka ke wachaza babukeli bethu wasilandisa ukuthi ke yini eyenzakalile after sebemzamile ukumsiza ukuthi bamzamile ukumtatamisa bemkhipha ekamereni endlini ngaphakathi ukuthi ke aze ngaphandle ukuze kaze ukuthi ke makufika imoto imthathe uthi uthe besahleli egarage wacela ukuthi aphinde amsukumise amqukule ambeke ebhakedeni lakhe nangempela wakwenza lokho ukuthi amqukule ambeke ebhakedeni kodwa uthe mayihlala ebhakedeni kwanokuthi wamane waphalaza into emnyama emva kwalokho wayeseya collapse wawe ebhakedeni waphuma into engathi imnyama nasemakhaleni akasho ukuthi igazi kodwa uthe nje yinto angayazi emnyama ingazi ukuthi mawuputshuza iColgate uthi chaze nje kanjalo ukuthi iphume kanjalo kodwa nje emva kwalokho ubesethula abantu bamnyakazisa wayesethula kwasecaca ukuthi ke imoto nayo bisifikile kodwa ke ngeke besakwazi ukuthi ke bemfake emotweni babukeli bethu ke usichazele kwagcina lapho ke wasethi kwasecaca ukuthi ngoba siyabona nelanga ingathi liyashona sasesithi ke siyabonga kwincazelo sesinikeze yona sesiqhubekela phambili ke sesiyoqhubekela phambili ke ukuze sikwazi ukuthola abanye bomndeni ukuze sizwe ukuthi ke uyinhlelo ezomncwabo zihamba kanjani mhlambe sikwazi ukuthi sikhulume nabo mhlambe kube khona okuyena esomthola emndenini abeke nje izinhlelo zomncwabo noma zokufihla kuwasisiswe lihle sithe sesisuka ke la saqeda ke nomfowethu sahamba ke salibangisa ke entshaweni sisuke eMayville kubo kwakhe kusisiswe lihle safica kubanjwe inkonzo egcekeni bengaphakathi endlini la usisiswe lihle esimazi ehlala khona vele ngaphambilini saseke sithola kusisi wayesemnyango omncane sacela ukuthi ke besicela asibizele usisi omdala noma nje umuntu omdala okhona ngaphakathi emndenini esingakwazi sikhulume naye singaba kwaDukuza TV wamcela usisi kwabuya nje usisi wakhona nobhuti ababili abaqhamukile bezokhuluma ke nabo ngicabanga ukuthi mhlambe bazo-assista kulezi zinto ebesifuna kodwa ke babukeli bethu bakaDukuza TV angazi kuleli side ukuthi ngingalibeka ngayiphi indlela ngoba esifisweni sethu ngoba ngiyazi ukuthi usiswe lihle bese sihambile naye indlela eziningi ngiyazi ukuthi ke benifisa ukuthi ke nizwe mhlawumbe uvo noma kuphuma ngoba isifiso sethu ukuthi umndeni kube yiwona okhipha ngokwabo ukuthi ke usiswe lihle ufihlwa ngosuku olukuthi kodwa lokho ke babukeli bethu akwenzakalanga ngoba akuvumelekanga ukuthi senze lutho oluqondene naye usiswe lihle ke ekube nezathu ke abayibekile babukeli bethu ya esingeke sikwazi ke ukuzisho ke la kunina kodwa kube nezathu abayibekile ukuthi ke imedia bake baxoxe ukuthi ikwaDukuza TV ayidingeki ngicela nje ukulibeka nje kanjalo ningixolele babukeli bethu mangilibeke ngendlela mhlambe engahloniphekile noma engezwakali kahle hle kodwa ke ngizama ukuthi ngiyibeke ngendlela ezozwakala kunina babukeli bethu kodwa nje balibeke kwacaca ukuthi ke bese bexoxile benomndeni ngoba ngathi ungazi ukuthi ba umndeni omkhulu noma kade singabazi ke thina babukeli bethu bakaDukuza TV kodwa bona ba umndeni omkhulu impela bashilo ukuthi ke bese bekhulumile nabadala ukuthi makwenzeka sifika ngoba bebazi ukuthi njengoba usiswe lihle behlezi sinaye kusho ukuthi bese bekhulumile ukuthi bayazi so makwenzeka sifika bacela singavumeleki ukuthi senze lutho egcekeni so babukeli bethu ngakho ke sikhethe ukuthi ke sibuye size la ezindlini zethu zokusakaza sizoqopha ke lolu hlelo ngoba besihambe kusakhanya kusenesikhathi ngoba sinethemba lokuthi ke sizothola usizo emndenini njengomuntu ekade behamba naye uswelihle yonke le ndlela yokugula kwakhe njengoba nazi babukeli bethu ukuthi ke inina ebenihleze niphosa ngisho iorder naliya uswelihle ehambe eGoli inina ebenizama ngisho ukuzama kunomama laphana owangifonela ngisho izolo omama ukuyena obemsiza kakhulu ukuthi ke agcine ayebhara mawami uNkulunkulu ubusisile and uyisibusiso phambi kwaNkulunkulu kufanele ube isibonelo nakwabanye
kulomsebenzi owenzayo, ngoba wawuthe nje ufuna ukuthi kube imfihlo through umsebenzi owenzayo, kodwa umsebenzi awenzayo umama noma ngeke ngisawuchaza ababukeli bethu, kodwa uwumsebenzi osondelene kakhulu nokuthinta inhliziyo kaNkulunkulu, umsebenzi osondelene nokusiza umphefumulo noma inyama yomuntu. So siyabonga kakhulu mama lapho eGoli owasiza uSiswelihle ukuthi afike eBhara, ngoba umama lapho eGoli sike sakhuluma naye echaza nje ukuthi uSiswelihle ubekhuluma naye emuzwa nasemoyeni ukuthi hayi ngathi usethe ukuphila usengconywana, kodwa uthe mayikhuluma naye ngosuku la ngomsombuluko ntambama uzwe ivoice isishintshile ngathi sithanda ukuba deep, sithanda nokundondo. Uyamuthi ukuthi ngathi akasekho kahle, ngoba ngathi lo mama kahle indlela abenza ngayo ubemlandelela ngoba lezi insuku nje ezimbili zonke yena ubekwazi ukuthi amfonele, ngoba even ezodlula ngakusasa uyena begcina emfonela. Even ukuthola kwakhe ukuthi uSolisa akasekho emhlabeni uthole ngokuthi amfonele bayibambe icall ukuthi ke akasekho emhlabeni. So siyabonga la ukhona mawami, uNkulunkulu akubosise. Siyazi ukuthi ubile noSolihle, indlela okhale ngayo efonini ngizwile inyembezi zakho, noNkulunkulu ezwile ukuzwile ukukhala kwakho. USiswelihle la khona ngithemba ukuthi uphumule sisi, ngithemba ukuthi uphumule. Ekufanele sikuthandazele babukeli bethu, siyazi ukuthi ke uSiswelihle ushiye ingane ngemuva, ebekuyisifiso sethu ke ebesifisa ukuthi njengathi njengoba sukaDukuza TV siyazi ukuthi sisebenza nani babukeli bethu, enifisa ukwazi ukuthi ke uSiswelihle njengoba wake wasichazela impilo yakhe abeyiphila ukuthi imi kanjani, ingane yakhe besifisa ukwazi ukuthi mhlambe izophila kanjani, kodwa lelo thuba asisalitholanga babukeli bethu. Kodwa ke asithembe ukuthi uNkulunkulu ekhona, uNkulunkulu emkhulu, angeke ayiyekelele naye uSolihle la khona. Siyazi ukuthi uNkulunkulu naye uzoyibheka naye ingane, eyibuke, ayisikekele, ayihambise ezindleleni ekufanele ihambe kuzona, ayiphephise naseyingozini nasekuhlaleni. Njengoba babukeli bethu siyazi ukuthi ke ingane egcina ingasenayo umzali, ziningi izimo edlula kuzona, ngoba ingane kaSolihle iyafana nomuntu ongasenamzali, ngoba ubaba wayo ngiyaxolisa ababukeli bethu ukuthi ufana nokuthi vele akekho, ngoba akaphili naye, ngoba even esaphila nayo ingane ziningi igaba enizaziyo babukeli bethu engeke ngiziphinde ihlukumezeke ingane phambi kwama wayo noma wayo ikhona. So iyafana nomuntu ongasenamzali empilweni. So kubuhlungu kakhulu babukeli bethu, ngoba besifisa ukuthi ingane sazi ukuthi ke mhlambe kuzokwenzeka kanjani, kodwa ke babukeli bethu sizame ngakho konke okusamandleni istory noma udaba likasisi Swelihle Dube yila elifika esiphethweni salo, yisona siphetho esinaso namhlanje esibhlungu kakhulu, ngoba besifisa ukuthi siqhubeke nalo just ukulandelela ingane, kodwa ke ngendlela izinto ezenzeke ngayo kuyacaca ukuthi ke babukeli bethu mhlambe kuzoba isiphetho lesi sodaba likaSwelihle. uNkulunkulu aze abe naye Siswelihle, ulale ngokuthula umphefumulo wakho. Ngiye neshow mina ngiyazi ngufakazi ukuthi la ukhona unoNkulunkulu usekuthuleni ngendlela ohambe usukhulumile, ngoba liyasho iBhayibheli ukuthi vuma ngenhliziyo, kholwa ngenhliziyo, uvume ngomlomo, kube nofakazi. Mina ngufakazi oqandula ikhanda, ngingama ngonyawo olulodwa kuze kushaya u2027 ngimile ngokuthi uSiswelihle ngufakazi. Wayikhetha inkosi, wawukhetha uNkulunkulu, sikhona sibaningi. Babukeli bethu bakaDukuza TV, siyabonga nje kakhulu isikhathi senu enisipha sona nothando enisinikeze lona, nothando nje elinikeze uSiswelihle, indlela noma indawo azongcwatshwa ngayo. uSiswelihle kuthiwa uzongcwatshwa ekhaya, emathuneni asekhaya egcekeni kwaDuke eNtshawini eWard 14 ngosuku la ngesonto, isonto lona leli esiyakulona. Uzongcwatshwa ekhaya, ababe nesifiso sokuthi baye khona beyomphelezela ngosuku lokugcina, bamukelekile ukuthi bangaya. Nathi besicelile ke ukuthi mhlambe singafika, bathi basazoxoxa. Siyabonga nje kakhulu babukeli bethu bakaDukuza TV, kodwa siyacabanga ukuthi ngendlela izinto ehambe ngayo babukeli bethu iyona noma isona siphetho sodaba lika Siswelihle. Sibonga nje kakhulu babukeli bethu uthando lenu nisipha lona, niqhubeke njalo nisiphe uthando lwenu. uNkulunkulu anibusise.